ukuthi ngesikhathi uthi kwafojwa isignature yakho itheni inkantolo noma itheni ngenqumo eziye zathatheka ngaleso sikhathi ungekho ebuholini noma kwi-ownership of the organization. Zikhona wena inyathelo ozozithatha ukuthi mangabe kuthiwa for example i-MKP kungena imali kule period ungeke emandleni elinganiselwa ku100 million. Khona ozobavulela amacala ukuthi ufisa ukwazi imali ishonephi sicela ngicecise lapho baba Khumalo. Yes Bambo. No, into enzakala njengamanje engifisa si understand. I-NPC is not the main registration. The main registration is the one ewa IEC. That one is yakuyona eBloemfontein la siyoveza khona ukuthi i-signature yami was forged. Ngalana we were also proving ukuthi signatures ama-signatures wethu were forged nama ama-emails wethu. But into ezokwenza ukuthi uZuma sikwazi ukubona ukuthi siyamgcina noma siyadonsa ucarpet ile yase eBloemfontein. Yes, you set aside lento le i-court i-court order. Baba Khumalo kuthiwa wasayina wena uthi uyaphuma eqenjini unika ubaba uZuma kodwa kuthiwa wasayina ngesandla sesinxele hayi isandla sokudla osayina ngaso nje ngokusemthethweni kuyiqiniso kangakanani lokho? Amampunge ungabalaleli laba bantu amasela njalo, they always try to find a way yokuyivikela. Ubugebengu eSouth Africa buyavela obala because ukhona umthetho. Yingakho ngenze i proof ngaqasha ama-experts ama-signatures ukukhombisa ukuthi le ncwadi eyasubmithwa lapha yayingamampunge yayingamanga yayifojiwe because incwadi engangiyisubmithile ikhona zimbili lezi ncwadi ezishoyo ukuthi ngithini kuze kube khona yesithathu yomuntu waka-IEC abathi ngikhohlwa igama layo lentokazi emhlophe eyayisho ithi uKhumalo ushilo ukuthi akashintshi ukuba umholi weqembu uthi uZuma akabe i-face next to the logo of MKP. There was no way khona mina ngiyaphuma as president we-organization. That's it. Baba Khumalo indida le uyazi inzuka ayikeyi ngicela wesidwaba into esingaziso ithini sisizwe le abantu bavota benethemba abanye ukuthi bathi bathanda ubaba uNxamalala manje nangu ubaba Khumalo ethi cha phinde nakamhlola baba Khumalo uthi oka Kesari akubuyele ku Kesari wena ke baba Khumalo ngoba ubaba uNxamalala engafuni ukusebenzana neGNU noma neGPU uma iqembu libuyela kuwena uzosebenzana neGPU noma neGNU uthini ngabantu abasehlalweni njengo Judge Hlophe uzomgcina eParliament likazwelonke noma laba baseParliament uzoshintsha ischeme sonke ufaka ischeme esisha? No Mbovu asingayijahi asiyeke nje iqhamusele kahle sikwazi ukuthola amajwele afanelekile ngoba uma sizoyijaha izosuke amajwele engaphumi. Engakusho ukuthi wonke umuntu okumkhonto wesizwe siyamamukela. Yeah. Esikushoyo ukuthi ubuholi obabukhona sizovisita sibone ukuthi yini eyenza ukuthi buphume. Yingani kwangena abanye abantu kube kukhona abantu abaholayo. Silungise lapho kuqala. EParliament nakhona will do the same. Akekho umuntu esithi siyamzonda siyamnyanya. Ukuthi ungene kanjani sizobona sesihleli nawe phansi ngoba sizoyenza lento yokuhlala phansi. Hayi sizwa kahle bakwethu nihleze nikhalela ukuthi nifisa ukubuza ubaba uKhumalo imibuzo. Ayibhaleki le mibuzo nifuna ukubuza yena uqobo lakhe. Baba Khumalo phambi kokuba ngikudedele uthe uzongena ku-GNU noma angeke ungene ku-GNU? Well, akusona isinqumo sami leso, isinqumo sebandla engihamba nalo.
nabanye asizoba eda uma siqeda ukubuyisa amandla ukuthi bona bazothatha isinqumo ukuthi sishona ngakuphi, because remember ukuthi uqala kwa-GNU we were not part of it. Yes, sizwile yenzeka ukuthi yenzeke kanjani asazi, so ngeke sisuke sithi sizofike siyifake nje entweni esingayazi. Uma isitimela sihamba asazi sonqamuka kuphi ikhanda laso, ngcono sihlale phansi sistadishe sibheke ukuthi yini, was uma kwenze ukuthi ihlathi singayi ehlathini. Hayi uyabona baba Khumalo, kade ngangiyibona izinto ekuphileni kwami. Hayi lokhu komkhonto wesizwe, hayi angazi. Usho ukuthi abantu kukhona ukosha uAugust kushintsha ukwenza, kushintsha ukudla eplatini. Hey angazi njoba ngibolekisa ngemali nje futhi khona kufanele ngingabe ngisabaniki imali. Hayi kubi makunje ngase ngisabuya imali yami. Baba Khumalo uJehova uvumile. Baba umuntu bakwethu ngizocela nje ukuthatha abantu abahlanu obuza into ehlambalazayo noma eyinhlamba ngiyamnqamula. Sizwane. Obuza nothuka inhlamba la ifonini I disconnect you. Just ask a simple and straightforward question. Baba Khumalo ngicela nje uyibhale phansi imibuzo babuze bonke baqede mase ngiyakudedela ukwazi ukuyiphendula yonke abazobe bebuzile. Right. Siqale la kundlela kaSompisi. Size la angazi noma noledizi ufuna ukubuza kubaba Khumalo. Nkosi lo. Yingane zakho lezi baba. Yingane zakho nje lezi engiyithathayo. Akuzona ezami. Lungelo Makhathini. Okay, Maphume Phethe. Commander Jamane. Right. Nosomnotho Zongo. Right. Asiqale kundlela kaSompisi ubuza umbuzo dilikele phansi. Sawubona ndlela kaSompisi, what is your question? Mbovu kunjani nebandla ngabe niyaphila? Singaneno bhota. Hayi mina uyazi ukuthi ngengane yakho angiyona ingane yangala kule qembu elibangwayo noma liphi noma iIFP noma ngabe yiliphi, hayi angicheme namuntu. Baba Ukuthi nje ngine concern nginembuzo engibhekise kubaba uMbulazi. Mbulazi uyaphila? Ngiyaphila Nkosi yami njani? Hayi ngiyaphila. Nginembuzo nje emibili emithathu ngizothi kuba mfishane njengoba sibaningi. ngizocela ubuza umbuzo owodwa mfethu. Ushaye nje uthembayo khona ngizodedela abanye. Uthi nje one question. Okay. Okay Mbovu. Khumalo ngicela ukubuza. Ngicela nje ukunginabele ukuthi ubani uKhumalo. Ngoba angahlambi mina ngishoda ngolwazi. Angikaze ngizwe lutho ngoba uKhumalo la kwezepolitiki. Bengingathanda nje ukuthi masuphendula imibuzo ukuyindlalele usiphe nomlando wakho ukuthi usukaphi. Ungabe ipolitiki usukaphi nayo? Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. The first question it's about the background kababa Khumalo. Ladies kade sisuzama ukungena. Uyaphila sisi? Ngiyaphila. Baba nami ithi ngiqale nje ngokuthi nami sengowakho. Angisabhilongi indawo. Ngathi ngiphuma ngale kubo miho engigijimela kaMK bathi bona hey basise busy ngemembership. Azange bangisiza till today. Kodwa umbuzo engifuna ukubuza ubaba ukuthi baba thina sikwazi ngizoyicacisa nje hayi kabi. Baba thina sikwazi. So njengoba singakwazi nje and ngizwe ngathi uthi nisayo decide whether ubabuza uma nimdonsi carpet noma. Hey ngifuna ukubuza ukuthi baba uthembeni. Ngiyibuze nje icace ukuthi size sibheke nama riots ake wayenzeke KZN ngayo baba. Mina ngifuna ukuyibuza nje ukuthi uthembeni. Ngoba mangokulalela baba, hey ngona ubuhle kakhulu kodwa hey kungabi ubuhle nje kuphela baba uthembeni ngiyabonga. Baba Khumalo siyakubongela ukuthi kuthiwa umuhle bengingazi ukuthi umuhle zwelakhe. Maye ngabe si u10 imibuzo baba Khumalo ngizocela ungiphendele nje yona. Zwelakhe. Sanibonani niyaphila kodwa?
Singane nobhuti njani nina? Ngiyaphila bhuti wami. Hayi umbuzo wami ulula nje kakhulu kuBaba Khumalo. Eyayizolo yabalandeli bakhe laba bawu20 engibabonile. Mase ngicela ungibuzele nje kuBaba Khumalo ukuthi le membership yekhadi esinayo ye-MK ngabe unayo ni yena le yekhadi. Yikho nje lokho baba bengicela ukukubuza. Ngiyabonga. Mhlambe siphethe ama-fake nje membership. Ngiyacela baba, ngiyabonga kakhulu baba, ngiyabonga baba, ngiyabonga. Siyabonga. Membership card. Heal Our Souls. Baba Mbovu njani? Singane nobhuti njani nina? Yaphela Baba Khumalo uyaphela? Yaphila Nkokheli njani nina? Yaphela. No, Mbovu mina ngicela ungena la. Ngimuzwa ubaba last week athi imoto wathengelwa i-family member ne? Yeah. So nase ngi-check i-Twitter lamalanga uyavela ubaba kwenye broadcast ukuthi imoto yabisele emuva labantu abamthengele imoto bathembisa ukulimaza lawo bantu labo bathi asisazi ukuthi which one right between the two. Lowo nje umbuzo wami phela. Okay, i-clarity kwimoto ukuthi ubani wefamily oyithenga imoto if yethengwe yifamily. Baba uMakhathini uyaphila? Umbovu ngibingelela nje ngizohlala udabeni clear just a question just for a newspaper baba Umbovu angazi noma uBaba Khumalo uyibonile into esiyikhuluma la ivela nasephepheni ngale so mina I'm interested because isiphelile le application ya yesterday or today i-court application right but mengimlalele uBaba Khumalo ngicela ngiphendule nje specifically ukuthi the next application ngicanga ukuthi methi Bloemfontein ukuthi uya eSupreme Court is there a court number lapho and imaphi kwi-notice of motion yakhe imaphi ama-remedies awacelayo kulokho ukuthi abuyiselwe kwi-party. I just want to cover that because it's very important because Land MK even beside ukuthi ukuliphi iqembu noma ukuliphi iside but it points ukusungulwa kwama-political parties nama-limitations omthetho so I'm very interested and sifuna ukuyikhava leyo bengicela nje leyo clarity ukuthi anabe kuyona does have a case number singakwazi ukuya eSupreme Court siyoyitholela ukuthi ufike wathini laphana siyinabe la ku-clean governance lokho kuphela. Siyabonga kakhulu baba uMakhathini. Okay ngizo-eda muntu manje ngisebenza ngalabo abakhona siqede so izokwazi ukuphendula uBaba Khumalo simdedele baphume phethe. Sibingelana nabana baba Khumalo. Wami nje umbuzo straightforward. Siyibona MK under the current leadership ikhulile kakhulu futhi lokhu ushintsho ozoza nalo wena. Oluzokwenza ukuthi ikhule ngaphezulu kwalokho ngoba sifuna ukuthi kuthiwe uthathe uma udrive uqale phansi ukuthi uzodrive kanjani. Ufuna ukuthi mawunikeza imoto ukuthi uyithathe nanze yakho idume ihambe. Ngiyabonga. Maphume commander bani? Commander. Oh. Commander. Commander, okay? Ngathi commander usekhohliwe ukwenza? Baba Umbovu. Bhuti. Ngibingelele nomuntu ngomuhle umbulazi kaMashobani. Mina uyazi wewe. Hayi mina ngi-MK mina. Ngilunga le-MK lokuqina. Angikufihli futhi lo. Ngifuna ukubuza nje umbuzo ukuthi uyanqena yini umuntu ukuthi ehambe eyovule lakhe iqembu. Ngoba thina sikaze sizimvotele thina uKhumalo. Thina savotelwa umsholozi unqamalala umhlanganyelwa. And we are here for unakho unqamalala. Uyanqena yini ukuhamba eyovula elakhe iqembu ngoba leli qembu leli this membership ayimlandeli Khumalo. Ilandela umsholozi ngo uyanqena yini kovulela lakhe iqembu. Sibonge kakhulu Enza. Umbuzo uthi uyanqena yini Mntungwa ukuyovula lakho iqembu okanye elinye iqembu. Commander. Ngathi uCommander usekhohliwe ukuthi siku live. Ngena nje ubani unje Bholo ubani? Injabulo baba Mbovu. Yeah, Njabula. Ngibingelele kwipanel. Umbuzo nje ozoba straight baba Khumalo okhethelwe ndlule ngesikhankasela ukuthi umkhonto wesizwe sitshela abantu nge-ideology kaZuma. Abantu bazi ukuthi uZuma upresident we-MK bavotela umkhonto wesizwe ngenxa yokuthi upresident
uZuma, nathi sonke sinama-branches kuzo zonke iy'ndawo, sazi ukuthi upresident uZuma. Kuko konke lokhu uMntungwa yini akayihlosile ngoba abantu abamfuni futhi abamazi, asibazi uMntungwa ukuthi so akaphendule ukuthi inhloso yakhe kuko konke lokhu eqeqe enkantolo uhlohla ukuzuzana kahle kahle ngoba uyabona naye njengendoda ukuthi akadingi umuntu kumkhonto wesizwe. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Asithathe Thokozani. Sacela nje ukumngenela naye uCommander ngoba ngiyabona akafuni ukuphendula. Cha, hayi ngoba kuthini babo, ngiyanibingelela nokumbulasi, siyabingelela nawe. Ngibingelele yonke iningizimu se-Afrika yonke nje iphelele. Cha wami umbuzo ukuthi nje baba uMkhumalo wena nje bawuhlelo wedwa nje phela baba. Ubheka nje phela. Utshe ngempela MK yakho. Ukuthi nje uma usuhleli bed ubheka nje ama dynamics because I don't think ukhona umuntu ongawabheki ama political indicators. Enwa yiwo asadetermine as a leader ukuthi uyapi. So in that ground ufuna nje ukwazi ithoni yakho ukuthi in terms of your consciousness are you aware ukuthi abantu abekho la ucabanga khona? Ngiyabonga. Sibonge baba uKhumalo ogcina lo ukuthi simkhiphile lo kade kokugcina. Sawubona weViva MK ungenagama. Oh ubalekile bakwethu Mntungwa ungaphendula baba. Nazi ingane zakho zibuza ongingathe zakho izingane zeMK ngoba ngazi ukuthi ubani ubani. Mbulasi. Baba Mbovu. Awuthi ngiqale ngalensizwa le egcinile. Yeah. Ngiyacabanga ukuthi iSouth Africa yonke iyazi ukuthi ubawa register umkhonto wesizwe. Ukuthi abantu balandela umuntu abalandela iparty, that's not my party. Iparty yami ukuthi ngakha iMK, ngaregister MK kwabantu base South Africa. So umuntu owavota othi wavotela uZuma ubhuza manga kaBhejane. Iqembu lalila phaya uZuma was a face next to ilogo ye MK. So when you vote, you vote the party, you vote umuntu. It must be clear. Ngicabanga ukuthi lo kade buza lo mbuzo ufanele azibuze ukuthi i-membership yakhe ithi Zuma noma ithi MK. Uma ithi MK then uyilunga le-MK, alona ilunga likaZuma. Ungamthanda umuntu umlandele bathi iqembu enye into. So ke abantu maba understand ukuthi uma uyimember ye-MK awuvoteli uKhumalo, awuvoteli omunye umuntu, uvoteli iqembu. That's one. Two olandelayo uthi angihambe ngokwakhe elami iqembu. Sengilakhile mina. Uyena ufuneka ahambe ngokwakhe iqembu ngoba uyashoda ngolwazi. Leli qembu la register uKhumalo. Amaphepha athi Khumalo. Akukho umuntu owayebeke lo mbono. Umbono wavezwa yimina na ngase ngidlulela kulezi members o7. uZuma was consulted. He is not a member of Umkhonto, and he has always said that he is only supporting. So with them abantu abafunde ukulalela ukuthi kuthiwani. That's two. Three, iloti imoto. Imoto, as I said, I think sengisho kaningi. Ngicabanga ukuthi abantu kufanele ukuthi bafunde ukulalela kahle. Uma ngithi imoto was from the family. It's my family that was intimidated. Ukuthi imoto ngingayisebenzisi. That's the reason we took a decision ukuthi ayihambi le cruiser ibuyele emuva ngoba abantu abanomona base bebhizi besilandelana nemember yefamily ngoba bethi imoto ayihambi. So imoto kaNcamalala kwakuyifortune yabuyela kaNcamalala nama security akhona. So that is clear. Khonothi ngithembeni, ngithemba uJehova nenyanya zami. Ngiyumzilikazi mina ngumbulazi kaMashobana. Utonda wezizimo. Angisabi lutho. Abantu base South Africa mabakuyeke ukusaba, bayeke kuba amagwala. Uma wenza into yenza into oyenzayo ukuthi omunye umuntu uthini bhekana nalokho obhekene nakho. Ungesabi, ungasatshiswa, ungavumi futhi ukusatshiswa. Then ke kufanele bakwazi abantu ukuthi mina angikuthathi ke lokho.
omunye uthi lothu ufuna i-background yami kuningi esengikwenzile ngicabanga ukuthi uyamnikeza i-background. People must stop think ukuthi kufanele uzubhale lapha yako whatever lokhu kubhala khona. Mina ngiyaziwa ongangazi ngoba engafuna ungazi. The reason why a member ye-MK ingoba waze mina ngaphandle kwami engaba kana i-MK. We member ye-MK because of uKhumalo. Whether uyathanda noma awuthandi. Uma uthi ubona ukuthi ukuba imember ye-MK ngoba uKhumalo umholi we-MK, uKhumalo founder ye-MK, akekho umuntu. Ebese uba ama members la amanye ama directors. That's it. People must know that. Mbulazi. Membership card. I-membership card ye-MK created by me. People must know that. I created there. I-system a producer i-card imina engahamba ngoyifuna. Ngivumelana nabantu abathile osomabhizinisi abasenzele lento le. Akekho umuntu. So that membership card came from me. The idea of registering Umkhonto weSizwe came from me. The idea of creating the card came from me. The membership was created by me. Everything that is in Umkhonto weSizwe was created by lo Khumalo lo abathi abamazi abathi abamfuni. Angifuni ukufunwa. Engusho ukuthi i-organization ngiyenzile njengoba ikhona. I am the director. Uyathanda awuthandi. Uma ungafuni lokho hamba ke uyekuzuma nakheleni iqembu naye nilregister. There's no problem with that. Hey, yazi Case number yaseBloemfontein. Yeah. Yeah. We are busy preparing a paper to Bloemfontein because besikade sibhizi ngalelo qala. We will announce, we will give registration and everything as soon as we get a court number. Babu Khumalo, ngicela ukubuza mawubheka okwenzeke kwi-Congress of the People iCOPE ngamafuphi kuhluke ngani kokwenzeka kumkhonto wesizwe. Ngibona ukuthi nijahana nodwa nabaholi ngaphakathi eqenjini kwenzakalani ngempela. Ubaba Khumalo njengamanje uexpeliwe noma ususpendiwe kumkhonto wesizwe? None of the above. Akekho umuntu ongangi-expela, akekho umuntu ongangi-suspenda, and akekho umuntu onga-suspend umuntu kumkhonto wesizwe, akekho futhi umuntu onga-expela umuntu kumkhonto wesizwe as we speak. Because remember, ithi constitution yethu, we must go to conference, we must have a conference to take decisions, then amend. Then from there, we must adopt our policies. There's no policy that has been adopted from Umkhonto weSizwe because the real leaders of Umkhonto weSizwe has not yet agreed on that. You must remember, according to the constitution of MK, the real executive of the MK is the 7 members, 7 directors from the IEC, nobody else. We just allowed a movement because we wanted abantu ukuthi baqale balithanda iqembu labo and then elect the people abazokwazi ukuthi balihole. Hayi lo msangano wenzakalayo njengamanje. Yiyo ke lento esifuna uyilungisa. Uyazi baba uKhumalo kunensizwe sasencane engiyikhonzile kakhulu la kumkhonto wesizwe party ekuthiwa uKomgodole engiye ngiyibone impela i-energetic ngendlela eyisimanga. Uthini wakho umbono ngokusebenza kwayo? Baba Mbovu uGodole mina ngahlangana naye egarage wayi-introduce kimi wakhuluma futhi uthi yini afuna ukuyenza and I agreed and I was happy and angaze ngithi angikho happy ngaye akuyena yedwa ke baningi ama-comrade asebenzayo ukhona ama-comrade like uMahlala Entabeni njengoma-comrade like abo maningi ama-comrade asebenzayo engiwaziyo bengisebenza nawo and khona ama-comrade ucomrade uMary Phadi eMpumalanga. She's a comrade, she's working
eGoli we have number of comrades, eLimpopo khona ama-comrades asebenzayo, baningi abantu MK abasebenzayo. Ebanye bebevele besebenza baphazanyiswa yilaba abantu abanomhobholo. Uyabona makuthiwa inzuku ayike namanje ngisasho yazi Mntungwa bakwethu hayi ngiyavuma ipolitiki ebese kubuka kwamanye amaqembu kusho ukuthi makuphela ishow yomkhonto wesizwe sizwile kukhongolose khona de beyofaka yini kuthiwa yini lokhu isanko kuthiwa de beyokufaka ukuthi nako kufuna ukuvotelwa Nkosi yami sekuyayimela kuphuma ikhishi lakho SACP iphuma ikhishi layo sekushoda ikhosathu manje kusho ukuthi nomkhonto wesizwe usuyachamisela makunje akusekho kunye Mbomvu yabona iproblem yipi esinayo yilabo abantu abazithi bayazi kakhulu bebe bengazi because of lokho ukuthatha ufaka ikhanda uthwala ikhanda uthi wena uwazi kakhulu ubungazi iyo lento ezokuthi umkhonto ungayiphansi for the fact that khona umuntu osathi mina ngiyimember ye-MK kodwa ngilandela ubani, that means you are not a member of umkhonto wesizwe. Members of umkhonto wesizwe they are members of the party. Ukuthi bathanda ubani okwaseceleni lo, that's a side show. You can't say remember ye-ANC but when uthanda uGwede Mantashe awufuni uRamaphosa, then you are not a member of the ANC. Ungeke ukuthi remember ye-EFF uthi wena ufuna uDlamini awumfuna uMalema, then awulandeli organization ulandela umuntu. Yabona, that is the main problem we have. If abantu bengaphuma kuleyo nto leyo ba understand ukuthi what membership means, yilokho ngikubomvu. Hayi baba Khumalo kumina sithi isiZulu aphelile agambaqa ngivovekile bakwethu amakhona onke ezwe nakhala nathi ubaba Khumalo ngimbalekisile umnomzane wekhaya lo ngeke akwazi ukubalekiswa imina bakwethu niphathe kahle embuzweni enibuzile uqala waphendula kahle no baba uMashobane ngingazi Mashobane bakukhonzile labantu noma ngifuna ukukudedela naba becela last round ngizwe kuwena noma usufuna ukubaleka ngoba bengithe mina ngicela one round nazi izingane zakho zifuna ukuthi zithole second round uyavuma baba sikhona Mbomvu kodwa njengamanje ngithathe lo 6 o'clock ngine conference call njengamanje nginayo but because ngikuhloniphile hayi kulungile ngiyabonga kakhulu baba ngiyakuphazamisa then we'll take the calls. No ngiyabonga kakhulu baba kusho ukuthi asibekele elinye ilanga but siyabonga kakhulu nangu uGotole ngicela nje ukuthatha yena kuphela ungakabaleki baba Mntaka Mahatebe Hey abantu bepolitiki inhlamba Mntaka Mahatebe Yebo Mbomvu uyaphila cha siyaphila njani nini singaneno ungixolele ukuthi ngithuke sengikufaka ukuthi wena ngikwazi udume kakhulu kumkhonto wesizwe la kwezokuxhumana nangu baba uMbulazo sumzwile sokhulumile naye Wembomvu ubona ngivele eMpumalanga njengamanje ngisendlini angazi nokuthi bekwenzakalani ngezwe nje bengitshela kuthiwa kunecala eliseGoli ngabatshela hayi ngizobe ngingekho ngizobe ngiseMpumalanga angazi nokuthi kwenzakaleni ngezwe nje kuthiwa kuzoba necala bengingakezwa lutho Mbomvu singakufaki imfowethu ekukhulumeni kwabantu abadala sikugaxelise endabeni ongazazi. I think it is only fair ukuthi ungangeni into ongayazi ngoba uzobe usu-accountiswa naseqenjini weda ubaba uKhumalo ugcina engaphumelelanga noma ugcine ephumelele uyithole sewufana noPholoni esinkweni mhlamba sikudedele Wembomvu iqinise limsulwa lelo Mbomvu mina ngisegroundini ngumkhonto nje osegroundini ila ngithanda khona egroundini ukuthi kwenzakalani okunye mfowethu akhona ama leaders omkhonto yiwa akwazi ukuphawula izinto ezikanje cha mina hayi anginawo amandla okuphawula izinto ezikanje Mbomvu bakhona abangakuphawula lokho siyabonga kakhulu bakwethu nisixolele singafaki umfoka kaNkomgodole endabeni engaphezulu kwakhe it is only fair
ukuthi akhulume into ethinta yena ushilo wathi usegroundini. Siyabonga kakhulu Mbulazi ngesikhathi sakho baba. Siyabonga si-clean governance ukuthi masithi naba bekucela bafuna ukuzothucacise uzile wazocacisa. Siyabonga kakhulu baba. Siyabonga. Siyabonga.